UNdunankulu wesifundazwe uthi empeleni izinhlelo zokubhekana nalomonakalo wenziwe izikhukhula uqale izolo. Izolo siqalile sisebenzisana nomnyango wakwa transport, umnyango wakwa Cocta, as well as umnyango wakwa human settlement nomasipala wethi kusibheka ukuthi indawo la bengakwazi ukungeneka khona kuyavulwa kuzanywe ukuthi abantu bakwazi ukungena nabaphumayo bakwazi ukuphuma. Ubesebalula izindawo ezikhahlamezeke kakhulu ngemuva kwalezi izikhukhula. Indawo eaffecteke kakhulu kulempela sonto indawo yangale eSouth okuyi indawo yaseBluff okuyiyona eshayeke kakhulu nendawo zangapha north of iTheku okuyindawo yala esikhona eMdloti nendawo yaseLamisi nendawo yaseWestbrook noThongati. uZikalala uthi limele kakhulu inqalasizinda ngenxa lemvula enamandla. I-bridge laseLamisi ilona belishayekile lingasebenzi. Umnyango wakwa-transport ukusuqalile uthi uyalungisa. Loyo mzamo nalokho bese kwenziwe nakho uhambe nezikhukhula. UNdunankulu wesifundazwe uthi kungase kubathathe izinyanga eziyisithupha zonke ukulungisa umonakalo wasekhalisa laba abalinyalelwe impahla yabo. Kungase kusithathe isikhathi esicela ku6 months. Siyafisa futhi ukuzwelana nabantu bala isikakhulukazi lapha eMdloti abalahlekelwe impahla zabo, imoto, izindlu abahlala kuzo njengoba sibona umonakalo ube mkhulu. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.